khona impi, khona ukuhlupheka, khona usizi osayoba nalo oluyobeluza nesidalwa salo yamuntu. Ingakho ke ngichaza ukuthi mina uhambo lwami lalomsebenzi alizange luze lube lula. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya. Igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Umafavuka njengede ngabani sihamba nesihamba umgosi angalala makedo lala bafoza nokojisa ukudla othi mawuvimba ngala uthi kusungale ngumkhovu oyiphayo ngumadakeni oyishasa nketela. Ngiyabingelela le inethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani. Siphinde sabuya ke sisegoli elagola amadoda kuthiwa awagoduki kodwa hayi ngoba ubaba uMavovo Mkhize sifikile kuyena uyagoduka yena ngoba ubuye efike ekhaya eyosebenzela ekhaya eMnambithi. Mavovo sekubingelela. Ngiyabingelela nje kakhulu kubo bonke abalandeli benethezeka. uMavovo lo uMavovo 9 uMagolide bayamazi abantu abaningi ngawo wona lo msebenzi wethongo engaphathiswa wona. Nginithanda nonke nje kakhulu. Mavovo, into esibuyisile kuwena sibuka indlela abantu abaresponde ngayo bathi ake sihlale phansi nawe sikhulume indaba yalolu hambo lakho lokuthi uzo ufike kulesi sigaba sokuthi uyakhuphula uyaphakamisa imisebenzi yabantu. Luqala kanjani lo hambo kuwena? Yazi Khehla, mina kulomsebenzi kimi akuzange kube lula. Kungazange kube lula nje. Ikhehle lingizalayo lashona 1989. Sakhuliswa umama singenamuntu. Angaze ke ngasebenza empilweni yami. Sikhule thina ekhaya sihluphekela nje kakhulu. Siphila kanzima impilo inzima. Kuthe mangabe kufika isikhathi sokuthi ngehlelwe lo msebenzi ngabe sengifikelwa ukuthi kusho ukuthi lo msebenzi wona umsebenzi okumele ngiphile ngawo. Ingakho ke kusukela 1998 kuze kufike inamhlanje ngilo ngiphethe lo msebenzi ngingakaze ngithi good morning kwamlungu. Ingakho ngiyaye ngisabe ukudlala ngalo msebenzi. Ingakho futhi ngiyaye ngisabe ukudlala ngomuntu. Ngoba umuntu usuke enesidalwa. Uyabona, noma wena ungayinyanga noma ngabe ungawugedla noma ngabe ungana ngumthandazi. Umuntu osuke umlekelela usuke nasi isidalwa esingaphe kwakho. Wena osuke umlekelela ungazitshela ukuthi mawudlala ngaye usuqedile. Khona impi, khona ukuhlupheka, khona usizi osayoba nalo oluyobeluza nesidalwa salo yamuntu. Ingakho ke ngichaza ukuthi mina uhambo lwami lalomsebenzi alizange luze lube lula. Ngeke ngahlala mina eBara almost 2 months. Belapha into abangayazi. Belapha into engatholakali. Kwathi noma sengiphumile mina nginazi ithombe lapha ekhaya Khehla ongamangala engumkhovu. Skeleton ngisindwa ikhandini welezi ingaka. Kodwa kwathi mangabe sengithatha lo msebenzi sengivuma sengemukela impilo yashintsha njoba namhlanje ngingaka. So lo msebenzi ngisuka kude nawo angilalanga namhlanje ngavuka ekseni sengume lapho endabuko. Ingakho ngisaba ukubizwa ngodokotela ngoba eziningi izifundo kumele uyithathe makumele ube udokotela. Manje ngiyayingafuna odokotela begcine beyingabaza ngeimali abafundiswe ngazo ukuthi babe odokotela bese kuthi nomuntu nje ongazange abhadare imali nongazange ahlupheke evuka ekseni esewudokotela. Ingakho mina ngingafuna ukubizwa ngodokotela. Ngulugedla nyanga, ngulugedla mthandazi. Ngifuna kuya la ekuthenini ukuthi ekhaya ngiyazi ukuthi uma kuya ngokuthi nobizo uba nenqinamba ezinkulu nokuthi bemukele kwenzakalani kuwena ekhaya. Ingqinamba zibe khona ukuthi bamukele, kodwa mina okungijabulisayo la mina engadla khona impande angidlanga kumuntu onomona. Ngadla kumuntu obencamela ukuthi abantwana bakhe belambe noma badle uphuthu netiye makudle thina. Kodwa akuzange kube lula ngoba kwakunzima nokuthi
uthi ungcolelwe uthi mhlawumbe uzothi ungcolela ucela insipho uyabona khetha ukuthatha isunlight nje uyihlikihle la emadolweni ngoba inhlabathi lapha ube uyisibofu uhlikihle nje insipho la emadolweni ukuthi ngiwashawashe ngibeke ibhlukwe la ngenhla kwesitulweni ukuthi ekseni ngivuke ngiclean ngoba manje usaba ukuthi ngiphiwa ukudla ngiphiwa konke sengizocela nanensipho yokuwasha uyabona bekunzima mina angizange ngithathe umsebenzi la okudliwa khona ama ribs nama chops namaqanda cha kwakuthiwa ungadla amaqanda ngoba isithunywa sakho azidlisa amaqanda sizokwenza into errong isithunywa sakho azidlisa inyama yenkukhu sizokwenza into errong isithunywa sakho aphuza iti elinobisi sizokwenza into errong so uyabona ingakho mina namanje ngingawadingi amathwasa oh yeah cha mina ngiyaye ngilekelela umuntu ukuthi ngimhlunge ukuthi into yakho ikubizela ekuthwaseni bobungoma noma into yakho ikubizela ekusefeni kwesithunywa ngoba namhlanje kunabantu othola ukuthi umuntu ubizelwa ekusefeni kwesithunywa aye kumuntu efike ethi umuntu nampu ubuhlalo nanka mahiya ngiyakuthwasisa ingakho namhlanje uthola abantu ukuthi noma ngabe umuntu uthwasile usewumuntu ohamba ehlala emathaveni nalobu buhlalo usewumuntu ohamba efeba nje nalobu buhlalo ngani ngoba uthathe indlela errong akangabizelwanga kuye ngoba akayanga kumuntu ofike wamhlunga wamthola ukuthi ubizo lakho lubizelwe ekutheni wena usefe ngokwesithunywa noma kumele udle intwaso yobungoma angithi uyezwisisa leyo nto mina abantu ngibalekelela kulapho ngoba nginali ikhono lokuthi umuntu ngimbhekele ukuthi ubizo lakho wena lusebungomeni kumele uyogida ufake ibovu ugide noma wena kumele uye kuphi ekuhlanjululweni ngokwesithunywa ya ngizokahle ngifuna sibuye futhi le eyasekhaya ekhaya usebenzela ekhaya la ozalwa khona noma suwakhile lapha na number 2 ekhaya mina ngisebenzela ekhaya lakithi ngoba yimi ngedwa umfana okhona manje angeke ngikwazi ukuphuma ngoba nginesalukazi nje ekhaya kodwa ke ngakhileke nje ekhaya ngendlela okwakhiwe ngayo ya ngakhile nje ekhaya ngendlela okwakhiwe ngayo yikhaya nje elunomuzi olunemfuyo okuyilikhaya nje hayi ukuthi ngihlala kwami cha ngihlala ekhaya ngoba akuzange kungivumele ukuthi ngiphume ekhaya kodwa amandla ayabonakala ukuthi noma ngabe ngaliphuma ikhaya hayi ayezoba khona amandla ngoba nginasekhaya kukho engizothi kukhona okwashiwa ubaba ngisho ezindlini ngawisa konke ngaqala phansi ngenza ngesakhiwo engisidingayo samandlalo lelithonga nendle yashiwa ubaba ngayiwisa yonke ngayiqala phansi ukuthi umama khona ukuhlala endlini ezisakhiwo esidingwa yimi esamanje so kuyabonisa ukuthi noma ngabe ngaphuma ekhaya hayi ngakuzokhona ukuthi kuphileke ngoba nobaba wahambe ngenankomo engenambuzi inkomo nembuzi iqale ngami ukuba khona ekhaya wahambe ngenamoto imoto ziqale ngami futhi ukuthi zibe khona phakathi kwegceke so lokho kushuthi kuyakukhomba ukuthi cha akuzange kube imistake ukuthi ngiphiwe lo msebenzi wethonga ngoba uyangisebenzela yazi into engiyithandayo uyalichaza lolu hambo ufike kakhulukazi nakubaba ekutheni ukuthi wadlula ngoku 89 okay ngifuna ukuya la lesikhwama sisuka lapha kuleli khehla uma nathi wazimvula siza kuwena ngqo ubaba belapha naye thina yabona ekhaya kithi kwaMkhize umkhulu wami uSimoni bekuyi Archbishop enebandla esebenza ngokwesithunywa mhlambe ke nokulalela nje bayazi abantu abahamba la ekhaya mina ngihlola izinto ezu 100,000 ngihlola into ezintathu noma ezimbili ezibamba impilo yomuntu bese futhi ngimupha ikhambu ukuthi ukuze akhululeke kulento embambile ikuphi nakuphi okumele kwenziwe kuye ithunywa sebishop leyo ngoba ngihlola mina ngokwesithunywa ngoba futhi kumele siqondise la khehla kunomehluko umuntu ohlola ngesithunywa nomuntu ohlola ngetive noma ngesive noma ngejaji uyabona ngifuna uyiphinde futhi le nkulumo uyiphinde nje umuntu ezwe kahle umehluko kuphi kunomehluko umuntu ohlola ngetive noma ngesive noma ngejaji noma ngespoke kunomehluko nomuntu ohlolwa
ngesithunywa original isithunywa yeah ngoba lokho kwaletatilwane leti uyabo ungahlola izinto mhlambe ezu200,000 yebo kodwa ezingenaso isixazululo ungamhlolela futhi umuntu ukuthi izolo ulale edleni walala kuphi nobani okay fine sesizwile akunasixazululo uphumelela kanjani umuntu angithi uyabona esikhathini esiningi umuntu ozokuhlolela ngokwesithunywa uzokuhlolela into epure solid akaye entweni eziningi uya kulento edinga isixazululo le edinga isixazululo ewukhiye wempilo yakho asikhulumi thina ngabantu abazokuhlolela izinto ezu150 eziphinde futhi kulezi zinto ezu150 ezixabanisa umndeni ngoba namhlanje imndeni ayisabhekani namhlanje wonke umuntu ohlolayo uhlola inhlolo eyodwa akekho ohlola ehlukile wonke umuntu oyakuyo uzokutshela ukuthi kunomuntu owathatha idlozi elisebenzela yena wonke umuntu ohlolayo namhlanje uzokutshela ukuthi umalume wakho njobe namakhumbi wathwala ngobaba wakho noma ngomkhulu wakho bonke abantu bahlola into eyodwa leyo nhlolo leya yakhi ngoba namhlanje imndeni ayingenelani abantu abangenelani abantu bayafunana ngebhamu kodwa mawuthi uyabheka ayikho lento ngempela abantu abazondelana ngokuthini ngokuthi inhlolo namhlanje seyiwumsebenzi sesihlola online ngizofika lapho ngifuna ukuthi siye kahle lapho ukuthi ngoba sekufika le ndaba zama online ngifuna lolu hambo lakho ngoba umuntu wesithunywa kukhona la ukuthi uyabuka kukhona umuntu obhalile ethi bhala igama nesibongo ngikutshela inkinga zakho lezo zinto niyafika kulolu hambo ngoba phela abantu bafuna sikhulume ngalolu hambo lakho uzofike la ukhona njengamanje ngoba phela i-online ebalekile ekutheneni ukuthi siphushe into eyiqiniso kubantu hayi abantu abazoscama abantu uyayizwa lonto ngifuna ke sibuye lapho ekutheneni ukuthi lento okhuluma ngayo ukuhlola online ikhona noma yikho khehla ikhona kwebasebenzelayo ngiyayichaza mina emavidweni ala ekhaya ukuthi mina angiyena umuntu ocriticize izinto zabantu angiyena umuntu ofaka umhlabathi ekudleni kwamanye amadoda kodwa mina into engiyayingenzela ukuthi abantu bafunde baqonde singabafundisa izinto ezirong thina sithi ziright ngoba khona manje inyanga ma iyelapha izokunikeza umuthi ithi hamba uyosebenzisa lo muthi uzoyibona imphumela kodwa namhlanje bantwini ebebethi bona beza nestrategy sokubulala ubunyanga bakudala bakutshela ukuthi thatha nanku lo muthi within 3 days kuzobe sekwenzakala 1 2 3 bayakhala abantu bathi sekuna 3 months lo muntu wangithembisa 2 weeks lento ayenzakala which means lento ayibasebenzeli ngoba beze ngestrategy esirong sokubulala ubunyanga bakudala angithi uyabona le strategy sabe sisha sibasebenzeli sibaxabanisa nabantu uzwe bethi abantu mavovo uyascama ngoba usithembisa izinto ze3 days ze2 weeks zingenzakali angithi uyabona asimusa ukubulala ubunyanga bakudala benjula ngoba umuthi mawungena kumuntu ufika umuthi usesha izinto ezisegcekeni uphinda usesha izinto ezisemzimbeni walomuntu uyixoshe bese uhlaliseka lo muthi uhlaliseke ke manje bese uqala ke manje uphakama emzimbeni womuntu umakhele lobubunhlanhla kodwa manje abantu ngokuthi manje bagijima ku fast lane ngezinto abayitshelwa ilabantu namhlanje abalala umuntu adesha idayisi ekseni sevuka sefaka amahiya nobuhlalo usethola umuntu osezomtrendisa useyinyanga ingakho ke manje abantu bebulala ubunyanga benjula ngoba ubunyanga budinga umuntu okwazi ukubekezela nomuntu owaziyo ukuthi umuthi usebenza kanjani kumuntu ayikho lento yokuthi ngizonika umuthi namhlanje umuntu ngithi within 3 weeks lo muthi uzobe ukusebenzela ngoba kuyisimanga day before nje kunomuntu ade suka la eProtea waya kumuntu odumile othi noma ekhuluma la enkundleni wethembe azange azamsize ngalutho kanti yabona nalo 3 weeks amnika yena ukuthi kuzobe sekuphumelelile into yakhe akwenzeki lutho usezuna 2 months kule 3 weeks ayemkalele yona kanti yabona so into vele eqinisweni kufana nothando enisukeni lakhe ngamanga luhlukaniswa amanga
Khabazela yazi kukhona umuntu othe masithinta lolu hambo lakho sithinte lesikhwama ke futhi esakhuluma ngaso phambilini lesangaphandle lesikhwama kahle kahle esakini noma kukhona ikhehla vele elali ku landela ekutheni ukuthi ubuye naso lesikhwama saseMalawi sesikhuluma ngale ndumba othi nayo ingiyesibili ekhaya egcekeni sikhulume ngebishop isikhwama sifike kanjani esakini esangaphandle ufika kanjani kusona ngoba naso lesikhwama manje sesizohamba sihlaphe sibe ukhondo lekhaya ekutheni ukuthi ukube khona mhlawumbe umntwana wakho obhizi naso lesi sikhwama futhi sangaphandle. Mina ukhokho bamthembisa intombi yayinhle endaweni kwathiwa ma usitholele lenduku esifunayo sizokwazi ukuthi sikunikeze lentombi ngoba wayekade ulugehla angithi ungizwa kahle uthe mangabe ehambe yofuna lenduku wahamba kangaphindi wabuya kuze kube namhlanje kwase kutholakala ukuthi wafike wadliwa ile yanduku akayethu uyifuna egameni lokuthi umuntu wayethanda kakhulu uqonywa kodwa futhi ebe ulugehla ngithi ungizwisisa kahle manje ke kushuthi lesi sikhwama ngithema ngabe ngihamba nami ngifuna ngibuza kwatholakala ukuthi cha lo mkhulu lo okuyena oyinjula yaphambilini uye obesevuka esevuka ngalenduku yangaphandle wayesebenzisa lo mama ukuthi akakubuka kuthande akuzwele afuna ukuthi akufundise lesi sikhwama ukuze nawe ukwazi ukuthi welaphe ngaso. Yazi ungithintela kamnandi umkhulu wakho ube ibishop ukhokho wahamba yofuna induku wangabuye wahamba unomphela akaze ngcwatshwe cha akazaza ngcwatshwe ngoba wahambe yofuna leso sihlahla kayethe uzosithola ngoba wayeyithola izinto wayeyifuna ayithola izinto okwakungelula ukuthi abantu bazithole wayekwazi ukuthi azithole kodwa futhi nami mangithi ngiyabhekisisa kahle njengoba sengichaza ukuthi maningi mina amazwe sengwahambile ukuthi ngoba mina ngisumuntu okupost futhi nakwenye ivideo ngake ngachaza ngathi angikhaleli mina mangibuka abantu bepost ukuthi hey ngikuphi kuphi izinto kimi lezo engikujwayele nje futhi engasenamsebenzi nakho ukuthi ngoba okwami angeke ukuthole kuhleze emafonini ngupostile nalokho nje ukuthi njoba ngibuya le last week sengikukhuluma ngoba ngibuzwe uwe njoba nizokwenza le video otherwise nje akekho bezokwazi ukuthi bengiye kuphi ngibuye nini kanjani cha ngoba lokho angeke kumphilisa umuntu ngeke kumsebenzele futhi umuntu cha ngoba ngingayiyela eChina ngiyoyidlela imali engiyithole ebantwini kungekho futhi engiyobalandela khona ngiyoyithengela nje iJewish yami so ukuthi ngizoposta ngilapho akumsiza omunye umuntu. Okay okusho ukuthi into esiza umuntu yinto umuntu azoyizela kuwena hayi ukuthi wena ubonakale ulokushutha ngama expensive car uthola ukuthi uhamba ngeemoto eziphambili ngifuna ukuya lapho lokho uvele endaweni eziphambili lokho akumsiza umuntu okusizayo umuntu yiqiniso lakho lenzela abantu ngoba abantu balokho bethi asondele kuwena. Angini mina njengami nje khehla khona ivideo engeke ngayenza ngibuza omunye umfana ukuthi angayikhount ani imoto engihambe ngazo kwathola ukuthi uyahluleka ngoba imoto akusinto engifika nayo namhlanje kodwa akukho la engizothi ngayiqoqa ngiveze zonke kuma video wami kuzokwenzani komunye umuntu lokho kuzomphilisa kuphi kuzomlethela nisinkwa phekwetafula la kubo kuzomfakela nisishebe ebhodweni ngoba okwami kodwa angali kokubasebenzelayo angisho ukuthi ku wrong maku right kubo siyababongela asinamona. Okay uyasebenza usebenzela eGoli igephi nendawo ekhaya umuntu meye eMnambithi ufika kuphi nendawo la oyomsebenza khona bantu abasithintile baqhamuka endaweni eziningi khona basuka ko Cape Town khona basuka khona la eGoli abakwazi ukuthi beye ekhaya abanye beza khona la abanye bayasuka eNatal benyuke bezela ngale ukuthi beye eMnambithi akusicacisele lapho ekuthena ukuthi abantu abakudinga bakuthola kanjani. Futhi khehla ke uyeka abantu base Cape Town yazi abantu base Cape Town bangonile bangimoshile
bangitotosile, bangigonile, bangitetile ngendlela abangipha ngakhona isupport. Nami ngilwa ngawo wonke amandla ukuthi abantu bakuleyo ndawo ngibenzele iqiniso. Akwenzeki ngisekhaya engafiki umuntu osuka eCape Town. Bayakwazi nabo lokho njengoba ngikhuluma bangiphila isupport. Uyazi ukuthi noma ngihlanganisa izinto noma ngicela la engicela khona ngithi ngiyabacelela abantu base Cape Town abafike kwaMkhize kwaMavovo 9 bonke bathola impumelelo. Yilokho kungijabulisayo kakhulu ma uthinta labo bantu. Angisho ukuthi abanye abangisupport kodwa iCape Town ngathi ngivale kakhulu. Ayingivala ubhubha ngeCape Town futhi iyangincoma iyangincoma kakhulu. Iyangincoma kakhulu iCape Town. Nami ngiyafisa ukuyenzela iqiniso. La ke eGoli ke ngiyalaphela la eMapetla la enikhona. La nje lokushine eMapetla. Ngiyasebenza nje imisebenzi ehlelekile abeza la ekhaya bayithola imisebenzi ehlelekile. Nasekhaya ke futhi eMnambithi kwaHlathe number 2 ngiyasebenza ngisebenze futhi imisebenzi ehlelekile. Ngisebenzela indawo lezo zombili. Sibonga kakhulu, sibonga nesikhathi osinike sona namhlanje. Into besifuna kakhulukazi lolu hambo osulubalile lokuqhuma kwesithunywa la khona okuqhamuka leli khehla ngoba abantu bathe asithi masikhuluma nawe ukugcile la ngoba phela uchazile wathi ugedla mthandazi mase abantu bayadideka naleli khehla ke lahamba angazi noma lalo landa isihlahla somdlebe umlalo landani lafika wayadliwa yona leyo mpande. Ngifuna ukuya lapho ekutheni ukuthi usungagoqa manje uyangineshe nakumniningwane ukuthi utholakala kanjani. Hayi khehla phela ngithi nami ngeke ngichaze yonke into in details. Ngoba ma umelaphi wendabuko kukhona othola ukuthi kuba ngokwakho okungadingi abanye abantu uyabona kodwa ke sengichaza ukuthi nami kuze ngibe nohambo la kude ngilandelela enyathelweni zalo owayekade vele ehlanganisa izinto emazweni abuye acobelele laba okwakungelula ukuthi bafinyelele kuzo. Nami ke ngihamba ke lolo hambo lo ingakho ngisho ngithi hayi mina indawo mhlawumbe engingakayihambi mhlawumbe indawo ezikude vele mhlawumbe okungeke kube lula ukuthi ngingafinyelela kuzo nengeke ngazi ukuthi ngabe ngiyokwenzani kuzo kodwa eziningi nje ezikhona la eAfrica indawo engihambile kakhulu ngoba ngisuke ngazi ukuthi ezweni elithize ngisuke ngiyolandana ezweni elithize ngisuke ngiyohlanganisa ini so ilokho engisuke ngikwenza ngoba uyabona ngeke nganesikhathi kutholakala ukuthi kunomama obekade ekhuphulela abantu laba mhlawumbe abafuna spirituality zeni kodwa le spiritual ebesikhuphula bekuthi masikuwe sisebenze ukukuprotect ukukuvikela engqinambeni ezithize kodwa bese isidalwa sishift ngabalungisela abantu ebebehamba kuye ukuthi bakhona ukuthi baconnecte nesidalwa uqala kwami ukuthi ngihlangane naye ukuthi ngimcobelele ngolwazi naye angicobelele ngolwazi sase sikwazi manje ukuthi siyiphushe lento ukuthi yena mayenza lokho mina ngizolungisa lokho nasebenzisana kusukela lapho angivele lento eyiveli njalo kwasemandulo kungakabi khona lezi inyanga esezinomhobholo othola ukuthi umuntu uyahlola ethi kodwa umuntu oyokwelapha usendaweni ethile babe khona abantu ababenjalo ngikhula babe khona abantu abakanjalo ngoba njengoba ngichaza mina ebantwini ukuthi uMavovo kanayi all in one mina ngilaphi ngeall in one cha ngibheka umuntu ukuthi lo muntu ufanele ukuthi into yakhe ilashwe ngesiwasho yebo ngibheka umuntu ukuthi into yakhe kumele ilashwe ngomuthi anginali ibhakede elelapha wonke umuntu okulelo bhakede umuntu nomuntu unento yakhe okumele yelaphe yena ngokulalela ukuthi lo muntu udinga ini ngoba okunye futhi okumele siqaphele khehla uyazi ukuthi kunomuntu engingamnikeza isihlahla sasemazweni sim overpower isidalwa sakhe sibaleke makubusa lesihlahla masingasamlekelelanga lo muntu yohlupheka zafa
ngoba usevalwe ile yanto yasemazweni. It's not ukuthi into yasemazweni ikwenza ukuthi ube inyanga yodumo, ube inyanga ukuthi ngizoheha abantu ukuthi beze kumavovo. Mina ke into engiyayingisho ongangifuna akangifuni vele nami angeke ngimfune umuntu ongangifuni. Futhi ngeke umfune umuntu ngenkani. Angeke futhi ngithi nomuntu othi maye ngibuka kuma video wamanginyanye ngithi ngizomenza ukuthi angithande. Cha, mina othanda mina ilo nami engimthandayo. Ongizondayo anginalo ilungelo lokuzonda umuntu engingamazi. Oh yeah. Ngizomthanda ngoba ayikho into angenze yona. Anginalo ilungelo lokuzonda umuntu engingamazi. Kuzo kahle. Mabopho, inamba otholakala kuzona. Bakuthola kanjani abantu baphuka kanjani abantu abafuna ukusondela kuwena. Kuyivideo yaphambilini uke wayikhuluma leyo ukuthi wena ufuna isikhathi nomuntu. 072482403 yizi number engitholakala kuzo. Umuntu uyafona sixoxisane. Ayilo zofika ethi hi. Angikwazi nami ukuthi ngithi hi. Bese kuba ukuthi ngikhuluma noMavovo. Kumele ngithi yebo ngikhuluma lo muntu lo. Umuntu ahlala odabeni. Uzimosela isikhathi nje. Wena okungcono shaya ivoice note yakho uhlala odabeni mangabe ngingasekho busy ngizobuyela kuwe back nami ngevoice note ngisikhuluma inkulumo siqede. Yebo. Mavovo, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nje kakhulu konke sifisa ukuthi kube impumelelo nasebantwini nje Nkosi yami baphila abadinga imisebenzi bathola imisebenzi abazingelwayo nje bengenacala baphephe konke kube impumelelo bantu bakithi siyabonga. Sibonga kakhulu umbuke lapha ekhaya ngoba kuyinina endokhe nisithuma njalo siza la sifika eGoli kuMavovo sithe ngelinye ilanga sokwesifike ngisho ekhaya lapha na eMnambithi siyokhuluma naye khona eMnambithi ubhuka ke wena usho ukuthi ungafika nini ukhulume naye uMavovo le iNethezeka TV igama lami ngumzothule ngokashambe Sibongo mafavuke njengedangabani isamba nesamba uNkosi engalala maqedo lala bafukazane kunogwaja ozikhundla khundla ngumkhovu oyiphayo madangene oyishasa nketela ayiphindi ibonani yiba.